Sifiso ucele selling designer ehamba eSouth Africa yonke noma bethiwa ikuphi lapho khona uyafika akwenzele umsebenzi wokuhlobisela indlu yakho kwi-ceiling. Baye bemvume zakwabo beze bembize ngo-King of Selling Design ngenxa yohlobo lama-selling designs alwenzayo oluseqophelweni eliphezulu. Ngiyaye ngimbone-ke enza imizi esezingeni eliphezulu, and also ngiye ngabona ehlonishwa nayinanda FM invite kuba azokhuluma ngomsebenzi wakhe, ekhuthaze also nabanye abantu abasha emphakathini kuba bazi ukuthi kuyaphileka nangomsebenzi wezandla. Ngaphinde ngabona futhi recognize nawunto encane egqugquzela nabalandeli bakhe kuba bemlandele uma befuna ukwenza la selling design. Into encane ke wamagitara iTemaskandi musician. Ngambona futhi sebenzisana nomunye umdlali webhola wayemenzela umsebenzi wokumhlobisela indlu yakhe. So uma udinga umuntu ozokwenzela selling design usesiqopheleni eliphezulu ongeke akuphoxe, uSifiso Cele is your guy. He will definitely make sure ukuthi wenza izinto ziyenzeka and akushiye ujabulile, uhappy, kumnandi enhlizweni.